Ukhala inyembezo kwaMaskandi washayela uSmirnoff isiginci wangathola ngisho isenti. Sawubona sabingelela kuphi nokuphi la kufinyela khona lo mbuso njengamanje okubingelelayo yena-ke uMathinta wacebisa intombi zimqomela amahlakha abanye zibaqomela imali ukuthi bukwazi ngena kwethu ngabe usuku lakho lokuqala la ngicela ukuthi wenze ukulungela ushaya subscribe laphana upresse nebell bese uyakhomenta uphinde ushare okukhuluna konke uma usubscribe ayikho imali yakhe ehamba kodwa-ke suke senzele ukuthi kube wena oqala uthola notification uma-ke sikufakela ividiyo ehamba phambili okaMaskandi laphana odume ngomkhoshosho uthi washayela uSmirnoff isiginci wangathola ngisho uncibijane wesenti lona kanti-ke wagcina engasaqedelanga nokushaya zona-ke ihlabo uma ulalela kahle i-album uSmirnoff wabe-ke eseyiqedelela. Mina umlaleli wami bengingazi ukuthi uSmirnoff uyashayelwa isiginci kodwa-ke wena ngabe unolwazi oluphelele sale usuyiphawula ngaphandle-ke kokuthi siyiphawule asiphinde silalele naye ividiyo ungabe usuthi-ke uMathinta unamanga laphana kwiKukhalwa TV. Smirnoff lengane le ayizange iholelwe ukuyoshaya isiginci kuleya ngoma. uSmirnoff uqashwa ngapha nangapha, left and right and center. Ingane kabhuti le ayizange iholelwe ubhuti uMasuku ngale entembeni yakhona la entembeni. Yabona le ngoma ngendlela edume ngayo akufanele ukuthi umuntu okuyena oshaya isiginci kuyona alambe njengalo olambile namhlanje. Ngifuna ukuthi-ke uSmirnoff la ekhona Smirnoff zama ukwenza ubulungiswa ngoba ucula ngami ushayelwa isiginci isihloko sami. Lo mfana mnikeze imali. Yabona mase efika la ekhaya sethi ugqilazekile naye washaya ingoma eyishaya ngegama lami sezoyiveza ngoba egqilazekile nje ngane egqilazekile manje. Nangu umfana ugqilazekile ufike bukhoma la ekhaya ethi ufuna ukuzophumela obala ukuthi uye oshaya isiginci kuleya ngoma. Sawubona Nsizwa. Yebo. Uyaphila? Siyaphila baba. Bingelela nampa abantu lapha bese uyibika ukuthi wena ubani udume ngani. Lona iCD unalo noma khona lapho waziwa khona noma waziwa khona nje ukuthi uzwakala ingoma eyishawa ukwesiginci. Yebo, ngizobingelela bonke abantu ababheka uba mabalengwa njengamanje. Yeah. Lona obabingelelayo umkhoshosho abayimamazi ngomfana umkhulu. Yeah. Yebo, cha ngidume ngokudlala isiginci. Nami khona i-album enginayo engayenza yayithi amagoso. Ngashawa indlela yokuqhubekela phambili ngase ngilekelela abanye abafuthi abangakwazi ukudlala iginci. Yeah. Esinabo endimeni ngase ngidlalela bona-ke abanye njengabo umzala labo Smirnoff. Oh, Smirnoff umzala wakho. Yebo, sibizana ngomzala umzala. Okay. Nidibana naphi noSmirnoff? Sidibana eJiphi baba Mabalenga. eJiphi. Oh, kulo mfana lo zala udadewethu la ekhaya uZulu. Yebo. Nadibana lapha. Yebo, sadibana lapha. Oh, okay. Befikela lapha kuZulu. Yebo, befikela lapha kuZulu ephinde eze nasendlini yami nami sihlale nje sonke sidlala iginci. Yebo. Iyiphi i-album njengayisho mhlawumbe uyitshela abantu ukuthi udlalile kuyona noma likhona ikhono ngoba phela abantu la bangacela ukuthi sicela usishayele ingoma ukuthi kufanele ukuthi ubashayele leyo ngoma ngoba bafuna ukuprove ipoint yamanga neqiniso. Since aqala nje baba Mabalenga ngoba saqala kuwamalabatheka bekuyimi kuzoba udladla abantu bayamkhumbula begida kumjikijela. Kuzoba ubhula mngoma esimbiza ngogatsheni. Saqala nje singamalabatheka singena estudio nje since saqala amalabatheka bekuyimi njengoba sesifika kule album yokugcina nje yimi nakhona odlala isiginci. Yiphi yokugcina album? Lesigcine ngayo imali yase-Absa. Imali yase-Absa. Yeah. Ni promoter mina noma ni promoter u-Absa noma ni promoter uSmirnoff? Shuthi umzala mhlawumbe wayepromoter ubaba Mabalengwa kodwa-ke ukuthi ubaba vele uyaziwa ngathi ubani wayepromoter omunye ubani obedumile phakathi kwami noSmirnoff baziwaphi uSmirnoff? Ayi khona bebemazi shuthi lelo dlanzanyana abantu abamaziyo kakhulu ubaba kule ngoma ethi ufuna ukungalela ubaba kodwa bengaqashwa ndawo. Yebo. Namhlanje useyaqashwa. Yebo. Kaningi ngapha nangapha. Yebo. Manje isikhalo sakho sikuphi?
Isikhawu sami sekuthenini sisebenzile kule album ba. Ngoba nje ngidlalile kwi-CD ihlabo ngagcina ngingayifakanga mawungezwa nje kwezinye ingoma impela kungayihlaba ezinye umzala cishe wayesezama ukuthi ayifakele kodwa kwi-CD nje into eyadala ukuthi ngigcine ngingabe ngisaya noma ngifonele ethi ngizofaka ihlabo isimo sokuthi ngangingakhokhelekanga ba awuzangikhokhela so ngamanye amagama leya ngoma ayiphelele ngoba kushoda ihlaba abaningi phela ihlaba bazi ukuthi ihlabo yini bajabulela nje ukuthi thimana yase-absa mabalengo bangabe besalandela ukuthi ingoma isuka phi yaphi yebo ayiphelelanga ihlabo yini lokho kusekuqaleni noma lokho kusekugcineni engomeni lokho ukuthi nje kuqale khona mase emva lapho kuyanqamuka lokho kutshela ukuthi lindela khona into ezayo yebo awuhlabe sizwe nkabi yebo awuhlabe sizwe ihlabo lezi yebo bese bekubiza ke manje ukuthi ubuye uzofaka ihlaba engomeni yebo okay wena wangeza ngoba uholeliwe yebo angibangisaya usehlule ukukhokhela imali encane kanga abantu beyiginqi ngiye ngibone bekhokhela imadlanyana encane nje kodwa umuntu bese eduma ke edume yebo kuba njalo manje wena ubatshelini ukuthi uzalwa la ekhaya phela mase bekuvalele ngale goli sebethi awufaka induku lapha uyibhekise lapha ku jumping castle yebo ngasho khona ukuthi hayi ubaba lona kwasho khona ukuthi babe ngicela ukuthi ngizodlala isigidi uyabona ukuthi labantu sibanikeza ifa njengamanje imali zigcwele amaphakethe ngegama lami nangezandla zakho bagcwele imali amaphakethe kodwa bakwazi ukubuya bezobonga yebo baphila abantu abangifonela bathi bangabaphathi bakho uSmirnoff babone mina yilapha nemakethe nabaculi kule yanto kwakuthiwa iyakhuphuka ingqwele engabuye ngathi akungavotwa ukuthi baphi labo bantu ngoba uSmirnoff efika kumina wayengenamphathi ngidibana naye lapha eGoli kahle ngibanje kwakubazi ngeke ngizwe nami kuthiwa unabaphathi kodwa wena ke njengomuntu okade usebenza naye ke awubazi kanjani umzala unokungifonela nje sethi mzala awuqhamukelana sizosebenza estudio awuqhamuke mzala ngifuna siyongena estudio yoshaya uyodlala intambo lapha estudio okay awuyishayele lezi ihlabo bese ungena kuyingoma siza ukuthi kuyahlangana ngoba ngifuna abantu basilalelise lapha phela ngenzeka ukuthi nawe ufuna ukuduma uyabona bazothi abanye ngoba nakho uSmirnoff esedumile ingoma yakhe itrenda usefuna ukuduma uyazi nawe umzala uyazi uyalwazi udaba uyalazi udaba ungabala